Welcome to Dokotela Ncekeza podcast. Okhuluma ngoDokotela Ncekeza. Unjani mama? Ngiyaphila ngane yami. Kunjani kuwena? Ngiyaphila. Cela uzintroduce kubabukeli usho igama nesibongo ukuthi uphuma kuphi nendawo. Igama lami ngiwulindiwe Mkhize. Okay. Ngiphuma eMlazi. All right. Kwaje. All right, okay. Mamkhize ulethwe namhlanje kule show. Ngane yami ngabhejwa ngumfana. Ngiyothakatha. Ngisegcikeni lomuzi. Umfana ephuma etshwaleni. Edakiwe umfana ebusuku ngabo 12. Wandifica nginqunu egcikeni. Wangibuza umfana ukuthi Gogo ufunani la? Ngathi awuxolo mntanami, uxolo ngane yami, uxolo ngane yami. Wathi ngibiza abantu njengamanje. Ngathi ungababizi ngane yami, ungababizi. Ngane yami ngingakunika noba yini, ngingakwenzela noba yini ngane yami uba abantu ngasungababizi. Unqunu wena ngaleso sikhathi. Nginqunu ngaloso sikhathi. Wathi ngifuna ingquza ke. Nginika ingquza, ngiyibhebe manje. Ngathi awungane yami ngingakunika noba ngu500 okungcono noba 1000 imali oyifuna. Wathi angifuni imali, ngithi ngifuna ingquza. Angithi uthe noba yini ngifuna ingquza ke. Nika ingquza. Kwasho ukuthi ayikho indlela engizokwala ngayo ngoba phela nebiza abantu bazongibulala abantu. Kathi kulungile ke ngane yami. Kulungile ithatha ingquza. Okay, cela usiqale nje uqale istory sakho uze understand ukuthi usithole kanjani usuthakatha. Usiqale nje uqaleni. Ukuze ngizithole sengithakatha. Ngizalwe ngubaba Mkhize nomama beshadile. Babesuka eMkhumbane. Ngesikhathi kwakhiwa uMlazi, kwakhiwa o2 room eMlazi. Kabe sengibhaliswa ke kuthathwa abashadile eMkhumbane besuka eMlaza, abanye besuka kwaMashu. Kwakhiwa o2 room. All right. Yeah. Uma nobaba basizala sabaningi. Sawu8. Abafana bawu2. Thina amantombazana su6. Imina indodakazi yokuqala kubaba nomama. Bonke laba beza emveni kwami. Ingane ezingu7, abafana bawu2 balama mina. Amantombazana awu5. Yeah. Sakhuliswa nje kahle uma nobaba. Kuthe sesifundile nje mina sengiqedile. Abanye besafunda. Wagula ubaba wayephethwe iTB. Baba wahamba kozibhedlela, wahamba konke yaze yamehlula ke wazwahamba emhlabeni. Angithi ke ngesikhathi sakuqala omama babezala beshesha. Yeah. Bezala beshesha sasishiyana ngonyaka owodwa ngoba phela ubaba wayehlele noma eduze. Ingane unyaka. All right. Hey. Umuntu menengane ezingu8
mncane kabi ngoba bezala unyaka nonyaka. Nikhumbule ukuthi qala umuntu wegana ena 14 iminyaka engaziwa uqala ukuthi iminyaka ewu14 intombazana kuba ithe yaya ebudaleni yaya ebudaleni maye ebudaleni intombazana yaye yenzelwe umhlonyane igunde ekhanda igundi inwele lozo nwele izigundileyo mazikhula lozo nwele sezikhulela ubudala lozo nwele mazikhula sekuthiwa hayi ke ngoba uthombile angaya kogana imfundo ingaziwa ngalondlela imfundo yeyilapha yanalapha ya ingekho kubazali bethu bengazi indaba yamfundo kwahamba uma nobaba besizele sehambile ubaba emhlabeni uma wathandana nomnye ubaba lo baba wayengenamfazi wazohlala la ekhaya kithi mayehlala la kithi wafika wazala ingane ezingu2 amantombazana kusho ukuthi sisonke saba u10 sakhula ke sakhula sonke impilo yayinzima impilo ekhaya kuhamba kwababa ngoba kwafumaniseka ukuthi mangiye emajalidini ngiyosebenza amajalidi abelungu mina ngimdala inzima impilo angithi ninazi ingane ezincane ziyakhula ingane zikamama nazo ezinye futhi zalendoda futhi nazo futhi lo baba akasebenzi indawo sidla imbuya ngothi ekhaya kunzima lo baba engasebenzi lo baba sidla imbuya ngothi kwathiwa ke mina ke ningayosebenza ngaqala ngayosebenza kula ngafike ke ngakhulelwa ngathandana nomfana ngakhulelwa nami ngaqhulula ke nalaba bezemveni kwami kwakusho kona ukuthi ke inhlanhla ekhaya zange sibe nayo yokugana saqhulula nje sonke nje sazala la ekhaya sazala la ekhaya kwabhuza ingane nje umlungu engangimsebenzela naye wayencedisa ekufundiseni izingane ngoba ngimbikela usisi lwakhe kuhambe kwahamba ingane eyami yokuqala yafunda yaqeda yaphasa u10 wathi umlungu mangise evarsity wathi uzonincedisa ngempela ngayisakhona siyalandela nalezi ingane zami zibu5 ingane zami kuyabhuza nje la ekhaya ngahamba ngayisevarsity nalabo dadewethu nabafowethu banezabo ingane nezabo bazama ukusesikoleni akuhambi umuzi omkhulu lo kahle umuzi omkhulu bazama ukusesikoleni ingane nami ngiyazama ukusa ezama esikoleni kuthe mayingena ingane yami yokuqala evarsity ngabizwa
kwathiwa ingane iqulekile. Yaquleka ingane. Ngahamba ngiyafika ingane seyiyabanda ingane. Mangibuza ukuthi ayibo ibinani lengane bathi hayi asiyazi ivele nje yawa. Yavele yashona. Azama ke ukuthi ngiyingcwabe lo ngane ngayingcwaba ngaqeda sabe sifunda nalezi ingane. Yaphumelela futhi elama yona. Beka phone number 4. Naye uphumelela uyevarsity naye umqedile u10. Ezami kuphela ingane eziqeda u10 la ekhaya. Ezodadewethu lutho. Eish. Zizidom nje ingane lutho. Nalena ingane encane yahamba nayo ngayise varsity nayo. Ngayisa kwelinye ivarsity ke manje. Hayi kulelia ushone leya. Nalapho futhi yathi qala unyaka oqala. Yavele yashona. Yawa nayo yashona. Ngathi hawu. Kaze ngayiphila impilo ebuhlungu. Mawuvele nje ziyafa ingane zami. Maze kuyivarsity. Hey. Amukho ncedisayo njalo. Ancediswa umuntu. Yilo mlungu engisebenza kuyena oncedisayo. Sebenza kanzima. Ndisebenza nzima. Ngikhulisa lezi ngane. Amukho nisizayo athi dadewethu yenza kanje ngiyazingcwabela ngiyazondlela ngenza konke. Kuhambe kwahamba. Yangixaka lento. Ingane zami manje sezisele ezintathu. Angazi ukuthi mangenze njani. Ngasuka. Kade hayi. Lento ke ngihambe. Ke ngiye enyangeni. Ke ngozwe ukuthi kanti kwenzekani la ekhaya ezinganeni zami. Zodwa. Ngile enyangeni. Yathi inyanga. Lento ayikho ngaphandle. Ila ekhaya. Hey. Ngumona ukuthi ingane zami zihlakaniphile. Ziyaphasa esikoleni zisiqenqe. Ngathi awu. Singane odadewethu engizalwa nabo nabafowethu. Kunje. Yabhlungu inhliziyo yami. Yabhlungu ukuthi manje mase kunze nje kwenze njani. Mase kunje. Yathi inyanga. Ngizokunika umuthi. Umuthi nawe uzobazwisa ubuhlungu. Bakuzwisa bona. Umuthi wokudlisa. Ngajabula ngafa. Ngoba phela nami ngiyafuna ukuthi nabo bezubuhlungu. Wanika umuthi. Angithi ke izingane eziningi ziyadlala izingane mina ngumomkhulu. Lo muthi lo ngathi ubazukulu laba bodadewethu. Lo olama mina, lo olama umfana. Ngoba abafana balama mina. Lo olama umfana.
ngayibiza ingane ziyadlala ngaziphakela. Ngabe sengikhuluma ngomuthi, angithi inyanga ithi ngikhulume ngomuthi. Yeah. Ngakhuluma ngomuthi, ndakhuluma nomuthi ngathi sibani ngikudinga usangana. Ngikudinga ucotsha nje amaphepha. Ngikudinga ube yinto nje engafundi. Yinto nje liphara. Inhloso yami angifuni ukuthi afe. Ndifuna ukuthi abe yiphara nje angazi lutho. Bezwe ubuhlungu obuzwe yimina. Hey. Ngempela badla bonke ngoba ngibize igama lakhe. Uzogula yena lo ngimbize ngegama. Hey, usho ukuthi umuntu uyakwazi ukukhetha. Uyakwazi umuntu ukukhetha. Mawuzothi ubaphakela, ubize lo ufuna ukuthi agule. Laba ungababiza bazoba nalutho. Hey. Yagula ingane. Yahamba izibhedlela ingane benyuka behlika. Ngijabule enhlizweni yami ukuthi ingane zami bazibulele ngomona. Kwasho ukuthi manje ke ngiziyazidlisa zonke lezi ngane manje. Hey. Ngiyazidlisa manje. Azidlala zonke anti umuzi mkhulu. Ngiyazibiza zidle zonke, ngiziphakele zidle, ngizoyibiza emthini kube mnandi nje ungabikho lutho. Igula ingane. Bona bayicabangi lento ukuthi mabahambe bayozwa. Cha. Mina ke bengiveleke vele singiqinisile ukuthi babe nokukhathala ezinhlizweni ukuthi mabahambe bayozwa. Yabo inyanga ingenzile inyanga ukuthi bakhathale inhliziyo. Athi mayicabanga ukuthi izingane zami njengoba zinje uthi ngiyozwa bakhathale inhliziyo besabe mina. Bangisaba manje. Ngenziwe yini inyanga. Yebo. Ngempela ke bagula. Ya, izingane zami ke ziyaqhubeka kona ukufunda. Kodwa zidonsa nzima. Sidonsa nzima ngoba nabo bemile nabo. Sidonsa nzima. Kusuka lapho. Ngathi hayi. Ngeke yashona inyanga. Okay. Yashona inyanga. Akukho la ngizoya khona manje. Hey. Ngacabanga. Ngathi khona inyanga engayizwa ukuthi kwaMhlabi yalengana. Ake ngiye kuyona. Manje uma ishona uyaphupha umuthi. Mayishona phela umuthi uyaphupha ngoba phela manje angivuseleli lutho. Akukho la ngizovusela khona. Uyaphupha umuthi. Kaya kaNongoma. Ngathola inyanga yakwaNongoma. KwaMhlabi yalengana. KwaMhlabi yalengana. KwaMhlabi yalengana. Alright. Yathola inyanga yakhona. Yafike lenyanga yanigcaba ekhanda. Yanigcaba ulwimi. Ngcaba ulwimi la. Ngokwengcaba umlwimi yenzela ukuthi mangikhuluma abantu balalele mina. Wonke umuntu ezwe mina. Hey. La ekhanda yenzela kanti ngifaka ihlanga lokuthakatha. Ngifaka uhlanga lokuthakatha. Yanginika nesibuko.
isibuko sendifuna ukuphumela ngaphandle manje. Ngiqedile phela la ekhaya. Ngibaqedile. Sengifisa ukuphumela ngaphandle manje. Ngiyothakatha ngaphandle. Ngaphandle uyothakatha bani manje? Ngifuna ingane ehlakaniphile esikoleni ngoba nisahlukumezekile enhlizweni. Sengiyiqhuba nokuthakatha manje lento. Ngifuna ingane ehlakaniphile. Angifuni into engenacala, ngifuna ingane nje ehlakaniphile. Ngathola isibuko, inyanga yanika nesibuko. Lesibuko lesi ngizobheka kusona umuzi onengane ehlakaniphile. Kanti ke nezingane nabazukulu sebeshilo bayasho bathi ingane yalapha ya avisiqenqe esikoleni. Isiqenqe esikoleni ingane yakhona. Ngathi mina isiqenqe ingane yakhona. That okay. Bazonithola kahle. Ngoba manje sengizoyisheka nasesibukweni, nizosheka yona, ngisheke nakwezinye indawo, sengizobhubhisa and futhi njengoba ngicabe la bazozwa mina. Nginesithunzi manje. Into engiyikhipha emlonyeni baqhaqhazela mangikhuluma. Baqhaqhazela manje. Ngisho abantu bendawo. Ngathi okay, angenze kanje. Angithi seyinikile isibuko. Yanika umuthi. Yanika umsila wempisi. Umsila wempisi. Umsila wempisi. Umsila wempisi phela wenza ukuthi usike nje kancane. Uthunqisa ungaphandle ube soyaphosa ngaphakathi. Enzele ukwazi ukungena kahle belele bonke. Yanika lozo zinto. Ngabiza umzukulu. Ngathi hamba uyodlala lapha ya, hamba odlala. Nindlalele endlini. Nijikeleze iziko leli, nijikeleze kanje iziko. Nijikeleze iziko. Ngithathele umlotha msukulu, ngizokuthengela, ngizokunika amaswidi amaswidi nama-chips. Ngisho ukuthi ubusebenza izingane. Ngisebenza izingane manje. Ngoba phela anikwazi ukuthi ngiyongena lapha ngeke ngikwazi ukuthola umlotha. Lo mlotha engiwufunayo ngizowuxuba nalomuthi ngunikwe ile yanyanga. Lo mlotha ngikwazi ukugeza ngawo, ngiwubhiqe emzimbeni wonke ngime ngibe nqunu. Ufune mangithakatha, ufune ngibe nqunu kulo emzini mangiyile kuwona umuzi. Yahamba ingane yayodlala ingane umzukulu. Wadlala umzukulu uyazi phela ukuthi ngizomnika uswidi nama-chips. Dlala umzukulu. Wawuthatha umlotha. Fake ephaketheni. Wabuya nawo. Nganijabula lapho. Ngithi yenzekile intando yami. Uhamba kahle. Hamba kahle manje. Awusabi kodwa ukuthi umzukulu uzosho la uthi ugogo uthumile. Hayi. Ngathi mzukulu. Uthule tu. Ungayisho lento ukuthi uthatha umlotha lapha ya. Ungayisho. Siyadlala mzukulu yeso. Siyadlala ngoba ingane moyiyala uthi uzungatsho vele ihambe yosho ingane. Ungaboyiyala ingane uthi uzungasho. Izosho ingane. Kufanele bathi uyadlala. Uyayikhumbuza nje. Izothi mayibona umuntu walapha ya ithi
ithi kabela uma utheni kasho ithi uma utheni kasho hey ya khona kunjalo ngathi hayi siyadlala uyezwa siyadlala sizozidlalela nje sizodlala ngayo nathi sigijime la ngenzela ukuthi inganaki ingane ingaboni icala inganaki buya na umlotha ngathatha umlotha ngawuhlanganisa nalomuthi ngunikwe inyanga ebusuku ngo-12 ngahamba ngaya kulowa muzi kulo muzi lo onengane ehlakaniphe kakhulu ngilwa ney'ngane nje destroy iy'ngane ndifuna zibe ngamaphara iy'ngane ngafika ngama ngike kangeni ngala kwegate angithi ngiphethe isicepezana esincane nje umsila wempisi ngikebhule kancane ngiphethe nomentshisi fika ulayita layita ngajikijela phakathi wathi mawusanuka uyanuka ngezwa izinja ziyaphupha izinja ziphupha zikhonkotha ziyalala izinja ziyaphupha zingasho njalo ke izinja ke sezilaliswe yona umsila wempisi hey nasendlini ke balaliswe wona use ngalesikhathi ke seziphupha izinja mina ngithatha lo muthi lo bese ngiwuxubile nomlotha walomuzi ngize kuwona ngasibhitsha emzimbeni ngawubhitsha ngakhumula nganqunu ngawubhitsha ngasibhitsha nisengaphandle njalo sibhitsha ngaqeda nazi ingubo zami lapha ngizoshiya lapha ingubo zonke zongena ngengubo ngangena phakathi izinja hayi ngeqa izinja la ngase ngazeqa izinja la ngasegeyithini ngeqa sini yilento ngiyithunqisile ngeqa ngayofika esenta masithakatha sifika funeka isenta nje phakathi fika esenta mandifika esenta lapho ngaqalaza hayi akho lutho angithi ke ngizoya endlini la kulelwe khona kuqala ke kwakuthi makulelwe kwakulalwe endlini eyodwa ngoba izindlu zazinganenganga yayiyodwa wonke umuntu ubaba ngala umama ngala zingane khona la ingane zabafana zilele kubaba ingane zamantombazane zilele ngakumama ngangena ukungena kwami angithi khona into yakwakuvalwa ngayo yabona lento kuvalwa ngayo kwakuthathwa umuthi nje oyinduku alright yenziwe ngathi yiplangwe yabona iplanga leli ibe kahle nje kube sekuthathwa isipikile sishayelwa kuyona siphume ngala sihambe siyoshayelwa eminyango la ngaphakathi kwenziwa kwakuthiwa neyibizo kuthiwa ivalvet iyavala lento nje njengoba isicapha sithiwa isicapha yona uyayibuyisa uyithi iyavala ibibuye lula ngoba ini ijijwa isipikili mina ke ngizongena ke ngiyazi vese ukuthi kuvalwe ngayo lo munwe lo ngoba phela sekuze kwathi kanje isicapha lento
ngizofike ndifake lo munwe ngiyehlise bese nginqunu njalo sengiyangena phakathi mase ngingenile phakathi ndifike ngigcabe lengane ngize kuyona le ihlaniphe sikhulu esikoleni ndifike ngigcabe ekhanda balele bonke abantu la e14 balela abantu ha bayaphupha nginayo ngigcabe ngicobisa umuthi ngicobisa umuthi ndibese ngiyaphuma mangiphuma njalo ngithi hayi awuthi ndidestroy yonke lento la ekhaya awuthi vend boshe la eminyango enze bonke bayeqela ebush yabo bayeqe nebeqile koginqeka moto uginqikeni insho imfuyo esibayeni nayo emfuleni vele ishone ife kanjalo ndibulala kwantu ngiyadestroy uzofanele ubhoshe efuna ubhoshe bayeqe phelile nebeyiqile bush yami iminyango bazophuma bayeqe lento lengiyenzile emizini eminingi Shuthi ubahamba ubhosha nje indawo yonke nje ngiyadestroya manje ngisenesihluku sento eyenzekile kwafika ingane zami manje sengidestroya kwantu nje manje ubuhlungu obusenhlizweni ingane zami zifile ngikwenzile lokhu ngithakatha imizi ngemizi ngithakatha kwathi ngelinye ilanga angithi ngibhekile esibukweni ukuthi umuphi umuzi engiyakona wonke umuzi engiyakuwona ngiyothakatha ngibheka isibuko konje uthe kunesibuko nesibuko embheka kusona engisinikwe kwamhlabi yalengana ngibheke esibukweni fanele ukuthi ngiye lapha naye ingane ehlakaniphile ngelinye ilanga ngaya komunye umuzi mangiya komunye umuzi angithi imizi vese iyaqiniswa yenziwa konke kodwa mina vese ngiqinisiwe lokho ukuthi ngiyakwazi ukungena ngoba nomlotha wakhona ndinomlotha ngithuma nje umzukulu ahamba odlala khona abuye nomlotha walowo muzi ngenze kanjalo ngaya kulowo muzi ngelinye ilanga ngafika ngenza njengoba ihlele ngisenza ngangena ngathi ngekangeni mangithi angithi ngaphandle kwegate nangu umfana udakiwe umfana uyadiyazela wathi wegogo uthakathelani la uyathakatha wena ngathi hayi ngakwazi hayi ngane yami nginqunu sengicobile nginqunu ungakwazi wathi ngibiza abantu ke manje bayakwazi ukuthi kulomuzi zothatha kuona bayakwazi ukuthi usemnyango uyathakatha la wena bayakwazi wathi namhlanje bazokwazi ngathi ngixolele ngane yami ngixolele ngeke ngiphinde ungababiza abantu bayongibulala ngane yami okushisa ngathi ngizokunika imali eningi noba ufuna 1000 noba ufuna malini ngizokunika ngane yami uyophuza lo mali
wathi umfana angifuni kwamali ngizokusho ngiyababiza abantu manje. Ngathi ngane yami ngingakunika noba yini oyifunayo. Wathi uthini gogo? Uthini gogo? Uthi unganginika noba yini? Ngathi ngingakunika noba yini ngane yami. Yisho ukuthi ufunani? Yisho. Wathi ngifuna ingquza. Ndifuna ukubhebha. Ngoba vele unqunu phela. Nqunu. Angithi phela ishela ubhensile. Yeah. Yeah. Ngeke ngayifuni ngoba isobala. Isobala. Angigqokile. Uyibhekile. Uyibhekile. Ufuna into ayibhekile. And futhi uyambona ukuthi amehlo akasabhekile kwenye indawo. Sebheke yona ngqo. Akayizwe imali. Emali cha isemuva. Sebheke yona ngqo. Uyibhekile kanje. Uthi ngifuna nayi. Awugqokile. Nayi into engiyifuna ingozi. Ngifuna uyibhebhe ingozi. Ngifuna ukuzwa injani inguza yomthakathi. Kunjani nje ukubhebha umthakathi namhlanje. Hey. Ngathi ngane yami ngixolele ngane yami ngixolele. Kwasho ukuthi ana choice. Ufuna ukumbiza abantu. Uboze phela nale nto bengiqhuzisile. Izoziphele baze kuvuke nezinja la. Yoziphela amandla. Ngoba phela ukukhulumela phezulu. Yeah. Koze kuphela amandla. Ngathi into enzoyithini le? Kuzophela amandla le yanto ihambe nomoya. Manje izinja zivuke. Zikhonkothe bavuke ngaphakathi bangithole nginje. Athi hayi kulungile ngane yami. Kulungileke. Ngibhebheke ngane yami. Hey. Wathi soyavuma. Hoza jikele lapha kuzilesa sihlahla. Khona isihlahla ke somuthi. Hayi ngamlandela nginqunu. Wathi ungaqoki. Thatha impahla zakho uzibambe uze la ungabisagqoka. Ngathi unkosi. La ngishonela. Inyanga ke. Yayivele ithe inyanga yakwamhlaba yalingana. Ngingalali nendoda. Uba ngithe ngalala nendoda uyofa ukuthakatha kwami kophela ngelolanga. Thakatha kwami. Futhi yophela amandla le. Kophela amandla kuyo yonke into kophela amandla. Uba ngithe ngalala nomuntu wesilisa ngazi ukuthi ukuthakatha kusekho. Eish. Ayikho ke inkinga ke manje ngoba kufanele ukuthi ngiyenzile lento. Ngoba ubiza abantu. Ubiza abantu. Yeah. Fanele ngiyenzile lento. And bakuthola unqono vele. Bazongithola unqono, bazonibulala abantu. Bazonishisa nethaya abantu. Hey, ngamlandela umfana ngane yami. Ngamlandela. Emveni kwesihlahla wathi lala. Hey. Yangibhebhi ingane. Ngimdala. Ipipi likhulu. Lisho ligcwale. Yamnandi ingane. Yazi yamnandi ingane. Angithi phela necansi kade ngagcina. Kwaucansi kade ngaligcina. Angisalwazi ngandithi kwathiwa ningahlangani. Ngiyahlangana nalutho. Hey. Hey, yanibhebha ingane ngachama. Ese yimini ezesengiyibamba, sengiyisondeza ngoba lento angisayazi. Ngiyibamba ngiyisondeza. Ngathi kanti unika into enje, khuluma ngento enje, ungase kuphele kwakuthakatha. Uba ngase ngayitholi lento. Into emnandi kanje kade ngayigcina. Kwaphela kwakuthakatha. Ayanga ibhebhi ingane, andibhebhi ingane ngachama nayo yazi yachama. Nayo. Hey. Shuthi wakhetha nje ukuthi umshiye ubuthakathi manje. Ngakhetha ubushiye ubuthakathi. Number 1 ndangingenayo ichoice ngoba yeyizobiza abantu.
Yebo. Yeah. Yayizobiza abantu. Yayingekho into engizoyenza. Number 2, yayingekho into engizoyenza ngoba yayimnandi lento. Kade ngayigcina. Hey, Kwakumnandi ukubhejwa ingane. wachama. Ngachama. Into engingasayazi. Ngachama. Yangeke ingane. Ngagqoka. Ngagoduka. Ukuthakatha ngakugcina ngelo langa. Ngoba ngangivele ngiyaliwe kwathiwa ubukuhalinga. Walinga, walala nomuntu wesilisa, wazi ukuthi ukuthakatha kuphelile kuwena. Hey, Uhlanga luphelile ubulugcatshiwe. Lo hlanga benilugcatshwe ngalo la. expire. Expire. Lo benilugcatshwe la. Lu expire. Lwa expire. Ngabona ukuthi Hayibo. Nalezi ngane manje umuthi waphupha kuzona. Lezi bengizibulala. Zavukwa phela umuthi zavuka izingane. Hey, Save zavuka izingane. Ngoba phela umuthi uphelile. Ngoba phela uyabona umuthi okuthakatha. Umuthi okuthakatha ungabozwa bethi abantu bethi nenyanga eyangibulala yafa. Ingako ningasaphili. Uyaphila umuntu ngoba umuthi uyaphela, uyaphupha. Umuthi uyavuselela umuthi. all right. Yeah, uyavuselela umuthi. Hayi, ngacabanga ke manje ngathi mnayi. Bona ke manje. Maliziyele esontweni manje. Ayikho lento. Kuyosindiswa. Ngaqale mangizoya esontweni, ngaqale ngayogezwa. Ngaya eSiyonini. Ngathi ngicela ukugezwa. Ugezo zonke lezi zinto bengikuzona. Ngagezwa. Ngaswa naselwandle. Yakhishwa yonke lento nasempophomeni konke yakhishwa yonke. Ngaklini ke manje. Ngasuka ke ngaya esontweni. Ngafike ngasindiswa khona. Manje angisathakathi, angisenalutho. Sendizikhonzela uNkulunkulu. Manje ngoba ngitheni ngibanjiwe. Khonza uNkulunkulu manje. Lezi ngane sezi right manje. Sezi right izingane zonke. Bonke nasendaweni abantu abasakhali ngalutho ezingane zabo, abakhali ngalutho. Izingane ziyaphila konke nje sekuhlelwe kahle. Shuthi azabathola ukuthi uwena nje egcineni. Zabathola ukuthi imina egcineni. Zabathole ukuthi imina. Right. Ngoba inyanga yayingenzile inganidlalisanga inyanga. Engibhilile inyanga ukuthi nje umuntu mayebona ukuthi angayi ayozwa ukuthi kwenziwa yini ukuthi kubenje. Angaphuphi ngishwelele ubuthongo. Shuthi waqondisa lo mfana lo. Yebo. Yilo mfana. So manje ungasho ukuthi wakubulala noma wakuphilisa. Umfana wangiphilisa. Wangiphilisa umfana. Shuthi ungambonga nje kahle. Hayi sengiyambonga manje umfana ngoba wangikhipha esonweni engangikusona. Sengiyambonga umfana. Ngiyabonga. Hey. uNkulunkulu wenza ngandlela zonke ukuthi awukhiphe odakeni ubukona. Alethe nje umuntu nje ozothi akukhiphe kulento. Wena ucabanga ukuthi
uyakudidisa uyakubulala kanti akakubulali kanti uyakukhipha odakeni. Shuthi ngeke umvulela icala nje ungambona. Cha ngeke ngimvulela icala wangisiza. Hey. Wangisiza. Ngiyabonga. Yeah. Ngeke ngimvulela icala Nhlobo. Hey. Ngingamvulela icala ngithini ngoba yimina bengiyothakatha. Yeah. Yimina ndimnikile ingquza. Yeah. Sivumelene ngokunikana ngizomvulela liphi icala. Yebo. Hey. Hayi kwezwakala hayi. Kezwa yini ongathanda ukuyisho nje kubabukeli mhlawumbe emntwini othakathayo uyabona into kanjalo. Yini ongathanda ukuyisho nje kubabukeli? Ngingathi kubabukeli babukeli njengoba ningizwa ngikhuluma kanje. Omunye nomunye azange ayifisi into yomunye umuntu. Yeah. Angayifisi into yenziwa ngomunye umuntu. Akafise okungokwakhe. Makusenzeka into umuntu azamthethelele. Aguqe ngedola athandaze. Kuzolunga uNkulunkulu uzophendula. Yeah. Bangenzi njengami engafuni ukuthi ngiphindise. Ngiphindisele ukuphindisela kwami akungenzelanga lutho ukuphindisela kwami. Ngoba ngikhiphanga sidumbu kuphela bendisanganisa izingane nje ukuthi zibe ngamaphara nje kuphela. Kodwa bona bakhipha izidumbu kumina. Eish. Yeah. Ningenzi njengami. Yeah. Manje umuntu methakathela izingane zakhe kufanele enze njani? Methakathela umuntu zingane yona thakathela izingane zakhe. Maka guqe ngedola athandaze. Begadla benjalo wena uthandaza. Akukho kudlula umthandazo. Ngoba ngangingazi mina ngangisazi ukuthi mina ngumuthi odlula umthandazo. Kodwa umthandazo udlula umuthi umthandazo. Alright. Akukho okudlula umthandazo. Mawuguqa ngedolo uthandaza ucela uNkulunkulu, uNkulunkulu uyakwenzela lokho. Kodwa ke kuthiwe uNkulunkulu uthanda umoni njengelungisa. Nami wangithanda ke ngingumoni. Kodwa manje sengiyilungisa seyangithanda uNkulunkulu ngoba sengiphumile kulobu bubi bengikubona. Hayi kezwakala impela. Yebo. No hayi siyabonga Mamkhize ukuthi ufike kwi podcast share story sakho. Yeah, no, thank you very much. No, thank you for watching guys. Please like, share and subscribe. If you want to contact me, uzongithola email ku description and then ungangithola na ku Facebook inbox. Siyabonga. No, siyabonga mama. Yeah, thank you.